Sanibonani babukeli, yilo i-champion leli. Sesiphinde sahlangana futhi kuyo iMafiki TV ngayi heartbreak ngoba niyazi ukuthi iy'nhliziyo zabantu ziphukile, zigcwele igazi, ziyaconsa. Khona bephukile, khona bephuka, khona basazephuka ngoba phela umjolo uyanyisana. Uzigadeke na ungabe ulandelayo ekuphukeni. Abantu ke babhala basibekele nje udaba lwabo ukuthi bona bephuka kanjani. Nawe ungasibhalela usidlulisele yakho indaba ukwenzela ukuthi siyibeke injalo abantu bayizwe bakusize mengabe udinga usizo. Namhlanje ke sibhalelwe sibhalelwe inkosazana la kusho ukuthi inkosazana yephuka. Hayi angabe sachitha isikhathi mangilifunda udaba lwami nje ngininekele lona lunjalo. Sanibonani. Ngisacela nje ukuthi ngingazisho igama. Hey. Yazi indlela engiphuke ngayo. Ngiphulwa uzalo lwami. Usisi wami. Igazi lami. Umuntu engikhule naye. Umuntu ebengimthanda ngenhliziyo yami yonke. Umuntu ebengimkhonzile. Umuntu obengivikela nami ngimvikela. Ngingafuni kuzwa next ngaye. Kodwa ukwazile ukuthi angijikele ngemuva. Athathe umkhonto ayihlaba ihlikize inhliziyo yami. Uyasho omunye umlisa uthi ezinye izinyoka sizalwa nazo. Ngizalwe nayo kwe inyoka. Iyona uqobo lwayo sisi wami. Ngoba wangijikela nginganakile ngimthembile. Kusho ukuthi kukhona umfana engase ngibonana naye. Besixoxa yonke into ke sinosisi. Ngabe sengimazisa ngalomfana. Ngamazisa nangendlela azi indaba zakhe ngayo lo mfana. Kusho ukuthi usisi ngathi mangimbekela wavena wahala. Ehalela ukuthi azizwe indaba zalomfana engithi uyazazi. Umfana kwayizazi ngayo yonke indlela indaba zakhe. Ungamthatha umbeke la uyazazi indaba zakhe, umbeke la uyazazi indaba zakhe, umthatha umbeke laphaya uyazazi ngayo yonke indlela uyazazi indaba zakhe. Wathatheka lapho kusisi. Kusho ukuthi wafuna ukuzizwa indaba zalomfana. Ngoba njengoba ngishilo ukuthi besixoxa yonke into nosisi wami. Wacela ukuthi ufuna ukubona umfana ukwenzela ukuthi masinenkinga azi ukuthi uyilungisa kanjani kwazise-ke vele wayithi omunye mayinomuntu amazi omunye umuntu omunye ukwenzela uma kukhona izinkinga sikwazi ukuthi sixazululelane. Ngabe sengimhlanganisa-ke nomuntu wami usisi wami. Kwaba mnandi kwazwana. Wabe ke sentshontsha inamba yalomfana usisi efonini yami. Usisi ungishiya ngonyaka owodwa. Wathi mengabe ithathile inamba yakhe waxoxa nalomfana wamtshela ukuthi uzwile ngimncoma. Wachazeka indlela engimncome ngayo. Uyahalela ukuthi azizwele lento enginconywa ngayo ukuthi ngabe ngempela ngempela ngabe uyayenza yini lento ekukhulunywa ngayo. Abafana ke izinto eziphinde zibe izintsha leziya. Uxolo nje ukusho njalo kodwa hayi eqinisweni nje abafana nje kuphinde nje kube izintsha. Eyi Nkosi yami salithwala idombolo. Naye kazange anqabe. Wahamba wazwisa usisi lento afuna ukuyizwa. Wathi mayizwa kanjalo. Kanti umfana uzafika ezwe into ethanda ukwedlulela ngale kusisa. Wabe sebona ukuthi yami indaba ayisebenzi. Wathi mangibheka ngibona njengento engasenamsebenzi. Wabona futhi nayo nje i-relationship yethu ngeke isaba namsebenzi. Wabe sezithathela usisi kanjalo. Kulawo malanga nje wayengiziba nje ngibluthika nje qobo. Ngithi ngiyafuna nje avini. Ayi ngabona ukuthi ayikushubile ke la. Ngathi ngithi ngitshela usisi njengomuntu phela esixoxa yonke into ukuthi angixazululele indaba. Wangitshela usisi ukuthi ihlukana nalomfana myeke. Lo mfana kudala ngambona ukuthi akalunganga. Hayibo. Sisi kanjani manje kubeni boncoma na ukuthi usibalo umuntu oright. Akasalunganga manje. Ngabona ukuthi kukhona ukushaya amanzi la. Ngabe sengitshontsha ifoni yasisi ngoba ngase ngibona ukuthi usisi ngeke ikhona into angangitsheli yona. Ngathi mangifika ayibo, ayibo, ayibo. Hey! Angifuni nokuya kulezi zinto engazibona lapha yana. Kodwa nje empeleni benosisi umfana base bethandana. Ngambuza usisi ukuthi hayibo sisi yini le manje. Wangitshela ukuthi hayi dadewethu uzangixolela. Ubani bani ngiyamthanda. Naye futhi uyangithanda. Lento wawukhuluma ngayo ngitshela ngayo hayi shem. Uqinisile uyayenza. Uyazazi indaba zakho umfana. Naye ke futhi uncomile ukuthi into ayithole kimi yehlukile kunento ayithole kuwe. Uzangixolela sisi wami kodwa ke la angihlehli umuntu wami lona. Phephisa ngane kama. Uzamthola umuntu okufanele nozoba neqiniso kuwe ozama nawe. Lo ngicela ungiyekele yena dadewethu. Ngakhala wangibamba usisi wangibeka esifubeni wangithulisa wathi ngane kama cela ukuthi uphephise mdedele umfana azitholele injabulo yakhe kimina ngoba yimi injabulo yakhe yimi ithemba lakho. Ungambona indlela ajabula ngayo maye nami, ungambona indlela akhululeka ngayo maye nami. Dadewethu nawe ungayithanda leya nto uma ungayibona nje, uma ungake nje uziphe nje ithuba ufike uhlale nathi sisobabili, ungabona ukuthi labantu badalelweni. Ngane kamasidaleleni nalowa mfana. Hayi ngoba ngizama ukuthi ngithi mhlawumbe yamukela lesi simo kodwa ngikutshela iqiniso. Ubambo lwami loluyana, ithambo lamathambo la lamathambo wami leliyana. Ngixolele ngane kama, ngixolele. Ngavele ngaphelelwa amandla. Ngani mangimbheke enhlavini zamehlo sesingabona ukuthi lento ayishoyo isuka ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yakhe futhi uyayikholwa. Ngabadedela kanjalo, ngaziqinisa. Yazi ngihlezi ngikhala mihla namalanga ngoba lo mfana empilweni ngiyamthanda namanje. Ngamthanda futhi ngiqala ukumbona. Uyiswahla lensizwa. Ngayo yonke indlela nje. Umuntu nawe uma umuntu wesimama ongafisi ukuba naye. Unempatho. Unendlela yokukhuluma. Unesoka. Yonke into nje mane uyenza iqonde. Yonke into uyayiqondisa. Indoda uthi moyibheka futhi ubone le ndoda le mangathi ubaba wengane zami zingakhula ziqondile zithe ngendlela nje aqondisa ngayo yonke into ayenza iyaqonda. Wangephuca usisi. Yazi usisi ngiyangicabanga nokumthelela ushevu ekudleni. Avele nje ahambe. Kodwa akangisiwo umuntu okhohlakele. Ngiyazi futhi ukuthi leyo uma ngingayenza ingangidla impilo yami yonke. So angeke ngize ngenze into enjalo. Kodwa usisi ngiyamzonda. Khani ngeke ningicebise ngenze njani like ngingayilungisa kanjani yonke le ndaba ngoba iyangibulala ngaphakathi like ngiyafa day by day ngiyafa ngaphakathi. Cela usizo. Hayi babukele ngeke. Hey. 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 Yabona lo sisi akalungile impela umsebenzi wami akusiwehlulela abantu kodwa hayi lo sisi akalungile impela kodwa kangithi ngithini sekuyinina-ke ningathi nje ukukhuluma nawe sisi nimazise ukuthi usilungisa kanjani lesimo ayi ezinye izinto zibuhlungu mani ngiyathinteka thinteka ngaphakathi danko.